uma umuntu engena ngami uyakusindiswa aphume afumane idlelo. Ngamanye amagama uJesu ukhona into ayivezayo ukuthi uma umuntu engangeni ngaye akasindisiwe. Ukuze umuntu asindiswe kubalekile ukuthi angene ngoJesu, akholwe uJesu Kristu. Haleluya. Kubalekile ukuthi umuntu ukuze afumane ukuphila okuphakade kubalekile ukuthi akholwe uJesu. Haleluya. Ngamanye amagama akuphelele ukuthi uyasonta, kodwa uma isinqumo sokuthi wamkele uJesu ungasenzile akuphelele. Ukuze kuphelele kahle kudingakala ukuthi ukholwe uJesu. Uthi uJesu mina ngiyisango. Uthi ongena ngami uyangena aphume afumane idlelo. Haleluya. Uma sikhuluma ngeminyango noma ngesango la kaIsrael, haleluya, kwakuyisango elingumume kanje. Ungena ngapha masuphuma ngale ufumane idlelo. Ngamanye amazwi kumele ungene ungampha nenda, ungene uzuphuma ufumane idlelo. Haleluya. And ukungena kwakho kubiza ukuthi uzidele. Haleluya. Ngoba uJesu uma usumamkelile ngoba yena uyasindisa kahle hle. Uma esindisa uJesu usuke kukhona izinto empilweni yakho esikwenzayo ukuthi ungasindiswa. Uma engena uJesu ufika ishanele zozinto. And uma esayishanela, uma wena ungayidelile uzoqala ungafuni ukuphenduka. Hayi ukuthi awufuni ukuphenduka ngoba yingoba uzange uyidele kwaseqaleni. Mhlawumbe waphenduka nxa kuyimoto, waqala ukuthi masikhola soba imoto nje uphela. Kanti indaba iphelele emotweni, kodwa indaba ikuJesu Kristu uvume ukungcweliswa uye. Haleluya. Uthi uJesu mina ngiyisango, ongena ngami uyakusindiswa. And uma sesindiswa kuba khona isiteshi uswayo ukuthi kade sizenza ekade senza ukuthi singasindiswa, ngoba awukwazi ungasindiswa kungekho kwenzile. Haleluya. Lithi iBhayibheli lokho lithi iBhayibheli wonke umuntu okhona emhlabeni, wonke umuntu ozele kulo mhlaba, lithi iBhayibheli uzalele esonweni. Ngamanye amazwi ngokuthi uzalele esonweni vese into ozoyikhanuka isono. Haleluya. Ngokuthi nje uzalele esonweni akekho umuntu afundisa ingane ukuthi ayintshontshe ushukela, kodwa ngenxa ukuthi ihlala esonweni isono singaphakathi kuyo iyayintshontshela ushukela. Haleluya. Akekho ufundisa omunye ukona, kodwa ukona kwenzeka ngoba vese uhlala kukho. Haleluya. And uJesu uma ifika uzokususa. Haleluya. Omunye ukona kuze kube yigugu kithi. Haleluya. Yingakho ubone konke okuyinzuzo kumina ngashaya indiva ngenxa yokukhuluma kuMasu Kristu. Akukho emnandi ukushaya izinto izinto ezithandayo. Haleluya. Akulunanga ukushaya izinto ezithandayo indiva. Kubisa khona ukuthi uyidelile yini. Uma ungazidelile uzoyilandulela. Sokusiza ngani ukuthi uyilandulele, kodwa ekugcineni lokuphila kwakho. Haleluya. Ungakwazi lapho uyilandela usibambe ngamaso okuhlakanipha thina uthi hayi kumele kwenze ukuthi ngoba ngisuke ngalingeka, kodwa kuNkulunkulu yena. Haleluya. Uthi uJesu isela qalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa, mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho ukuchichima. Haleluya. Uma njengoba uJesu eze nokuphila, uma uJesu efumana into empilweni yakho enganakho ukuphila, yazi kahle ukuthi uzofika ishanelo yonke ngoba inuze nokuphila. Ngamanye amagama kubalekile ukuthi ube yikholwa eliphendukayo, kubalekile ukuba yikholwa elilandela uJesu, elimvumelayo ukuthi uJesu akhenike impilo yakho. Haleluya. Ngoba wena unakho ukuphila uJesu uma engekho. Uthi uJesu ngaphandle kwami ningenze lutho nina. Haleluya. Futhi ngiyamthanda uJesu ngoba uthela umaluso omuhle. Uthi uthela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Siyamazi umalusi uma yalusa ukuthi umalusi uyena kuphela usukazindlela, kodwa izimvu usuke zingayazi indlela. Haleluya. Izimvu ziyazi indlela, umalusi owazindlela. And njengoba umalusi azindlela kubalekile ukuthi ube namvu umlaleli uJesu ukuze akulusele la khona afuna ukuthi uye khona. Ingakhathi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho osababa ngaphandle kwami. Uma ufuna ukuya ezulwini landela umalusi, ungaxabani nomalusi, lalela umalusi ukuthi uthini, ngoba washiya umalusi eceleni uzofika kanjani ngoba uyazi indlela. Haleluya. Ngizomethemba njalo ngoba yena uyayazi indlela. Uzongenisa ekhaya ezulwini, umalusi uyena wasindlela, wena uyazi indlela. And uzoba nenkinga uma ungafuni ukumlalela ngoba ngeke usufike la siya khona. Haleluya. Uma uyikholwa engamlalela umalusi ngeke usufike ekhaya ezulwini. Lalela umalusi. Lalela umalusi. Uma kungalela
umthandazo ukuthi ule umlalele ngoba isicelo kufanele umlalele ukuthi ufike ezulwini ngeke uthi ufike ezulwini ngamlaleli umalusi ayikho enye indlela uyakulusa umalusi njengoba unyaka uqala 2019 kade umalusi esikhuze. Hallelujah. Kwesinye isikhathi nami ngivuka endleleni ifuna ukwenza permanent kaNkulunkulu kodwa umalusi akulusa akuncane athi umntana kaNkulunkulu akumele ayiphathe kanje. Bese ngasekho umalusi udiscipline ubani okhuza uminyaka akivukela ngoba inyama iyavuka endleleni kodwa kusiza ukuthi ukhona umalusi. Uma kukhona umalusi uyakhuza akutshela ukuthi akumele uyiphathe kanje kumele uyiphathe kanje. Njengoba umalusi usungabuzwa nje sizothemba kanjani ukuthi uya esulwini njengoba umalusi nje usumsibile sizothemba kanjani ukuthi uya esulwini ngoba wena haleluya awuyazi indlela. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga bake bayithatha umphongolo bawubeka phezu kwenkomo sebheshemeshi. Lithi iBhayibheli inkomo sebheshemeshi zazingayazi indlela kodwa ngenxa yomphongolo lithi iBhayibheli ayizange siye ka-left ayizange siye ka-right kodwa zahamba ekhaya. Jesus. Bekumalusi uma ufuna ukuphila impilo engcwele bekumalusi nendlebe yakho uyenza ukuthi imuzi umalusi. Haleluya. Haleluya. Uma kukhona ukuvimba ukuthi umalusi ungamlaleli kususe ngoba kuzokisa esogweni. Lalela umalusi. Umalusi uyakhuza awumele nje uthi ususa esonweni. Isono lithi iBhayibheli sifana nomuntu wesifazane okhulelwe. Lithi iBhayibheli inkantolo ifana nosifazane nomuntu okhulelwe. Lithi iBhayibheli iyathatha isikhathi igcine kodwa ibelethe. Haleluya. Amen. Kodwa umalusi uyakhuza ukhuza isaqala ukhuza uthanda enhlizweni lisangena. Haleluya. Ukhuza athi no ikhiphe lento zisenhlizweni yakho ngoba umalusi uyazinakekela izimvu uyayazi indlela yekufeni uyayazi indlela yephileni. Umalusi onguJesu Kristu siyadisciplina abazalwane ngilokho engikho akona amandla kade ngikhuza unyaka uqalile. Amen. Haleluya. Kade ngikhuza inyama ifuna ukungwisa kodwa umoya ngicela no uma sekuwa wena laba basayo emva kwakho uyobatshela ukuthini uyothi ngakholwa ngakholwa ngawe ngamanye amagama uma ukholwa kwakho. Haleluya. Uma ungaphili impilo right awukwazi ukululeka abasayo emva kwakho uzobaluleka kanjani no-corrupt uzobafundisa kanjani into ongayenzanga. Usathane ufuna sibe corrupt ukuze sithule leqiniso ngoba uyazi ukuthi uma saba corrupt ngeke sakwazi ukuyikhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Sikhuzile umalusi 2019 usaqala sesiyoqeda manje akusiwona amandla ethu bekade sikhuzwa bekade sikhuzwa. Haleluya. Kwesinye isikhathi abantu bake bekulimaze bake bekushiya ihlathini ngapha inyama yakhe ithi ayibona nginsizwa ngakithi ngiyakwazi ukuphindisela athi umalusi uma ekushaya ngapha mnikeze nesinye ihlathi siyaluswa. Uma usona singaboni akusikhona ukuthi silungile asilungile kodwa umalusi umalusi omuhle. Lo malusi ngamthola nami kwasala zonke izinto kwasala yonke into ekhona ngoba kahle bathi abangakholwa ungahlala kanjani ungatholi. Yebo impela uma ungakhona awukwazi uhlala ungatholi kodwa base uthola uJesu ongenzeka kubantu kuyena kuyenzeka. Insizwa iyagcinwa. Haleluya. Insizwa iyagcinwa ihlala izikelekeke zikhona iqoke ikete emfishane naliphakamsela mehla entabeni lapho usizo layo lufela khona. Iyagcinwa ayithinta ifocus kuNkulunkulu and uma izuthi khona uthalentoba enhlizweni iyahamba yohlamba loNkulunkulu uthi Nkosi sengonile sekhona ngimgcinile enhlizweni yami. Haleluya. Haleluya. Uma nje uma usungakashada kumele ugcine lutho enhlizweni akugcina lutho enhlizweni uma ungakashadi awubekisi ugcina uJesu kuphela. Awusibekisela ukuthi abantu basisi ngathi Nkosi ngamgcina mase nginemali ngizokushada awubekisi ngoba ngesikhathi usambekisile bakhona abazofika qaba nemali emshado bathi kuyatholakala uyamsonda manje umfanele ukuthi awubekisile kodwa wena ungabekisi ukuze ungalimali. Haleluya. Asibekisi akhobe uthenhlizweni. Haleluya. Lethi iBhayibheli ithi ingoma sekumnyama enhlizweni simcimile umoya wakho. Haleluya. Asingamcimi umoya engcwele ngoba uyasikhuza njengoba uwele esonweni awuwe esonweni ungakhuzwanga. Ukhala
wakhuzwa wathula. Isono siqale sithi ngoba lithi iBhayibheli akekho ngasihlwithe esandleni sikababa. Usho njalo uJesu, angeke uJesu akuthangeke usathana akuthathe ngenkani kuNkulunkulu. Uzohamba yokucela. Haleluya. And uNkulunkulu avuma. Haleluya. Mase biza kuwena ngesikhathi isona sinyanya singena enhlizweni yakho ukuthi wenze njani. Bekumele umphalule sangena. Haleluya. Ungaze wenze kubonakala. Ungaze wenze into esingazokuchazeka. Isono ngiyasazi asiwazi ukwenzeka automatic ukuphazima kwethu. Haleluya. Yingakho lithi iBhayibheli ngena ikhulekani ukuze ningangene ekulingweni. Haleluya. Ngoba uma ukhuleka iningo ziyafika. Kodwa into esizayo uJesu uyakusiza ngoba usuke une connection right nomalusi. Haleluya. And usungamuzi umalusi awusengxakini. Usengxakini usesontweni. Uma nje usuthukelwe iphimbo likaMalusi awuyehlani ngoba indlela uyazi. Uzohamba ngezindubo zakho, uzohamba ngemiswa yakho ngoba indlela wena uyazi. Malusi akathukela umalusi utakababa mbabe omsindisi wami wongihola owamisisa isandla sami akasoze angidele owangifela eKalvari. Sindisi wami wongihola owamisisa isandla sami akasoze angidele owangifela eKalvari. Hallelujah. Amen. And okunye umalusi awumdingi uma kuthiwa uphuma esandleni. Njengoba bethi uJesu umalusi uyazi ukuthi siyaphuma esandleni kodwa uyasilusa sifake endleleni. Haleluya. Akangiluse uJesu. Ake umvumele nongakamtholi uJesu ukuthi akuluse. Akuluseni impilo yakho nje. Akuphathele impilo yakho esandleni somusa siyagcina. Noma bengathini esandleni somusa siyagcina. Vumela uJesu akuluse mntakababa. Faka enhlizweni uzokuholela kulo lonke iqiniso. Haleluya. Uyena phela wasindlela. Thina indlela siyazi. Thina siyazi indlela siyazi. Muna wasindlela. Wake wabuza uThomas sizwa kanjani ngoba indlela siyazi. Wathi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho sakubaba ngaphandle kwami. uJesu ke wafanekiswa yena umvini owona wona. Wathi lelo gatsha likena engathelithe uyalinquma. Masathi hlalani kini ukuze nithelithe. Ungaxabani nomalusi. Ngoba bengakusonto enza sure ukuthi awuxabani nomalusi. Ngoba masuxabani nomalusi uzothuka. Ngoba uyazi indlela. Uyena wasindlela. uJesu umalusi omuhle. Sengiyafaka uthi udela ukuphila kwakhe ngenxa yezinto. Uyasithanda uJesu. Uzancamele konke. Haleluya. Umalusi omuhle. Sike sambona omunye umalusi omuhle. Haleluya. Phambilini uDavid edela ukuphila kwakhe ngenxa yezifo zikaJesu babo wakhe. Lithi iBhayibheli wabhekana neGoliath wangabaleka. Haleluya. Kwangathi ngaba njalo ngesikhathi samanje ukuthi mzalwane awukudela ukuphila kwakhe ngenxa yomzalwane. Haleluya. Awukudela ukuphila kwakhe ngenxa yomzalwane. Uma umbona usefuna ukushaya kamkhulekele. Haleluya. Iwona amazwi nawo namhlanje wekamani. Hlala nomalusi. Zwana nomalusi. Iba ne-relationship right nomalusi. Xhumana naye umalusi. Yenza zonke izinto ezokwenza ukuthi umalusi angasuki kuwena. Haleluya. Umalusi uyakhuza. Awukwazi ungena esoni ngokuphazima kweso. Umalusi uyakhuza. Ukhuza into isaqala. Ukhuza ukuwa kusaqala. Umalusi omuhle odela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Haleluya. And njengoba sila sikholwa uma uphila impilo engcwele awusiwe namandla akho kodwa iproject ukuthi uyasana nomalusi. Haleluya. Kasi uyasana naye umalusi.
noma wasana naye kazi usamuzwa yini umalusi eklusa. Haleluya. Liyini ithemba leve singanamalusi. Haleluya. Uthi uPetro sasitshe ngezivesi ngenamalusi sidukile mhlawumbe ngomngakho okucula kwezwe. Haleluya. Uyamdinga umalusi nawo naye awumcheck ukuthi usamuzwa umalusi. Singaze sizothi umalusi ethu 1 no 2 no 3. Umalusi akavumela ukuthi uyesole ngakhusaka. Haleluya. Siyakhuzwa unyaka uqala, sisakhuzwa namanje, sisazokhuzwa futhi. Into uSathane afuna ukuthi ayenze, ufuna ukuthi umcime moya engcwele, ufuna ukuthi umcime umalusi. Lithi iBhayibheli lingamcime moya engcwele. Kahle uma ucime moya engcwele usuke ungenzela uNkulunkulu, usuke uzenzela wena ngoba umoya engcwele wasidlela. Umcimela ukuthi ayino othi ngimcime ukuthi sikani uNkulunkulu uzokwenza kanjani. No, awenzele uNkulunkulu uma unale moya engcwele. Usuke uzisiza wena ukuthi ube yilento afuna ukuthi ube yiyo. Haleluya. Awuyasusa uJesu. Umalusi omuhle odela uphila kwakhe ngenxa yethu. Emva kwalokho uma sasikhona akathethulisa ukuthi sikhona kukhona abangaphandle bangaphendukile. Ufuna nabangaphandle. Umalusi uyafuna okulahlekile. Uyafuna. Lithi iBhayibheli mfunela uJehova senokutholakala. Uma akashiya indlela yakhe. Haleluya. Umalusi uyayifuna imvelo ahlekile. Uma ungazani naye uJesu Kristu, hayi uyakudinga umalusi. Woze ekhaya mntwana, buya mntwana, buya ekhaya. Ekhaya bayakudinga. Uyadinga. Lo mkhosi ongaka uhlatshelwe wena. Wena waphungukayo. Wena ongazali noJesu. Isikhathi sakho lesi. uJesu yisango ongena ngaye aphuma ufumana idlelo. Ungena ngapha esangweni ngoba isango liwumume. Ungena ngala uziyophumela ngapha ufumana idlelo. Haleluya. Umekhona ongazali naye isikhathi sakhe naye ngoba isela kalizi kungekokweba. Baningi abalandela isitha bebuka ubukhazikhazi bezwe kodwa manje bashayekile empilweni umhlaba bajikele. Ngoba isela kahle ubuhle bakho abone ukungunaphakade ngoba isela lifuna ukuqaza nobuhle bakho. Isela ungaba muhle namhlanje baningi ababuhle phambili kodwa sebakhathala ngoba isela babenganawo umalusi wakukhona isela phezulu empilo ibakhohlisa lisibhekela izulu kumnandi kanjani. Yebo ungaphakathi uthi ufisa uya ngaphandle kodwa ngaphandle khona isela lizobulala imphuphisa. Nangu umalusi. Lo malusi awumthengi nangemali. Lo malusi udinga inhliziyo yakho kuphela. Udinga ukuthi uyidele uyikhohle ukuthi ubani uyinikele kuye ngoba ubumnandi balelizwe. Ungabona abantu sebeshayekile xa uthi nje babe nebhadi benganalo ibhadi bawele eseleni. Malusi ithuba lisakhona. Usakhona umalusi. Lithi iBhayibheli uhamba phambi kwakhe kwazi izimvu ngoba indaba ehamba phambi kwazo ingoba uyena phela wasidlela izimvu asasilutho. Umalusi asengasekho izimvu zizoduka. Nangu umalusi akafuni into ufuna ukuphatha impilo yakho. Haleluya. Amathaveni afuna ukubulala impilo yakho. Umalusi ufuna ukuphatha impilo yakho. Ubumnandi bezwe ufuna ukubulala impilo yakho kodwa uNkulunkulu ufuna ukuphatha uphila kwakho. Liyini ithemba lomuntu ongena kuNkulunkulu uma kufika ukufa. Haleluya. Intona uyikhipha uwehlengo sokuphila kwakhe. Malusi akafuna into akafuna imali yakho. Uthi akeze noma nayo imali ezothenga emthombeni uzofika kuthengeke. Haleluya. Uthi umalusi ukulusa nje ukuthi ungene ezulwini. Uthi mina ngizela kezo nokuzokwahlulela izwe kodwa ngizilezwe nokuthi izwe lisindiswe ngami. Ufuna ukuthi izwe lisindiswe. Iyona into yamshisa amazulu phezulu ngoba abantu abasemhlabeni babehlukene noNkulunkulu besekufeni. Wadela isilo sakhe sokukhosa ezulwini wese emhlabeni ukuzontakula thina ukuzosindisa thina ekufeni kungaphakade. Bavumela isono sikhohlisa. Haleluya. Yake yakhohliseka indoda nayo lahleko. Yabona into yini yaphuma nempahla. Lithi iBhayibheli masibuya yabuye singaphethe lutho ngoba uma ungaphakathi usufisa ukuya ngaphandle kodwa uma uya ngaphandle uzobuya ungaphethe lutho kodwa asinayi kanti uzobuya. Haleluya. Nangu umalusi. Uyazi enyenyezelayo enhlizweni yakho ephambene naye usangayiceba kuyena umalusi. Sekuyisela uhlelo ku-MC. Nangu umalusi uyayazi impilo yakho. Uyena phela osindisayo. Lithi iBhayibheli munye umlaleli phakathi komuntu noNkulunkulu.
umuntu uKristu Jesu owazinikela abe inhlawulo ngenxa yezono zethu. Nangu umalusi, uma uthi sakhona isithetho okhekela inhlizweni yakho, mtshele umalusi ungasebonakali. Haleluya. Ofihla iphambeko zakhe akayikuphumelela. Kepha oyivumayo azishiye uthembekile yena ukuthi akuhlathe emsini. Livuliwe ithuba bazalwane.